Santiagonzo madoda. Walusebenza eParliament lakwaZulu. Ungubaba ongcwele uNkulunkulu ophilayo. Sibonga ukuthi ukhona phakathi kwethu. Size kuwe asizanga nako yedwa. Wena usazi ngaphezulu kuba thina sizazi. Usiqonda kangcono kunokuba thina siziqonda. Sakhe ke uNkulunkulu size kuwe. Shape us, modify us, Holy Spirit of God. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah. Ngaleko kumosha isikhathi ngiyabingelela befundisi bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, ibandla lonke lenkosi, i-worship team yonke, obaba omama, intombi nezinsizwa egameni lika Jesu Kristu inkosi. Amen. Hallelujah. Kodwa ngokukhethekile ngiyabingelela uBishop lapha ekhaya namabishop lapha ekhaya egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Sibashayeni izandla ezinkulu bazalwane. Hallelujah. Ngiyakholwa ke bazalwane sindisiwe egameni lika Jesu. Angibizwa ngoba ngizoshumayela kodwa ngibizwa ngoba ngiyakholwa. Ngibonga igama lenkosi. Ngiyakholwa nje bazalwane ngehlukene nesono. Umntwana kaNkulunkulu. Ngibonga igama lenkosi. Ziningi izinto ezikhona esenhlizweni yami bazalwane. Mhla ngithola ucingo lokuthi athi uBishop enocela ngifike la. Ngaqala ukuhlupheka ngalelo langa. Ngoba kushumayela abazalwane akumnandi. Ngibonga igama lenkosi. Kushumayela abazalwane akumnandi. Hallelujah. Ubona mathokozo ukhulumela abangani ngokungabi sukumbonile. Udingcono mathokozo ukhulumela umakhelwane ngomakhelwane sukumbonile. Kodwa kumesikhaleni sokukhuluma the heart of God. Akudalwa bazalwane. Oh hallelujah. Ngelinye ilanga Bishop nabizwa kwamhlabe yalengana yoshumayela khona. Ngathi ngisashumayela basuka isibero sahlala la. Wacaca ukuthi lento ngizoyenza la ayisekho manje. Alibonga igama lenkosi. Ngoba impi inkulu makuthiwa uzokhuluma the heart of God. Kodwa maze ixoxela noma iziphi indaba ayikho. Alibonga igama lenkosi. Sishumayela ke bazalwane esikhathini esibi la khona ukwazi kukuningi kakhulu emhlabeni. Futhi abantu behlakaniphile kakhulu. Alibonga igama lenkosi. Babekhona abaprofeti beprofeti. Babekhona abafundisi befundisa. Kodwa kwafika la khona kubonakala khona ukuthi yonke lento eyenziwa ayisafinyeleli la uNkulunkulu efuna khona. Ngoba ubonakala usumkhulu. Ngifunde uJeremiya chapter 23. Ngibonga igama lenkosi. Sabeka nabaprofeti baseJerusalem. Athi bayaphinga baqamba amanga. Alibonge ibona abaprofeti njalo. Hallelujah. Abaprofeti njalo bayaphinga baphinga kanjani bengabaprofeti. Angithi abaprofeti laba uma kunya ngomprofeti kunya ngomuntu umlomo kaNkulunkulu. Platform maningi. Umsebenzi webandla noma umsebenzi
iningi futhi imali ikhona emasontweni, but the purpose of the church umsebenzi weba ukulungisa umuntu alungisele usuku lokwambulwa kukaJesu mayisembulo. Hallelujah. Ukuthi uJesu akathi uma yevela umuntu akabe sekulungele athi uthanda kakabonakala siyikho madoda kodwa kushayela vele bonakala. Hallelujah. Uma ngasethi uyavela into esenziwe sayona in the house of God yile ezosenza sikwazi yini fana sesihlabelelile sathomoya satrenda kodwa nje uJesu yabuya kufana na izambulo sitholile sablowa amakhala alibonge igama lenkosi kodwa icebo likaNkulunkulu ngemali ngoba uma ezokhuluma lento untoshela abazali wabo. Siphile esikhathi nakhona ukwazi alibonge igama lenkosi ukwazi ukuthi abazali wabo ukukhula kwesiphilo umuntu thina simdidemana njengekho noma engakholwa enza amanyala kodwa ngenxa yesiphiwo sawo sithi singaba yini ngaphandle kwakho akajona akadumisa uma kuthiwa uphethe uhlelo inkonzi bakwenye level kodwa inkinga yini indaba yilento kanti uma kukhulunywa ngesithelo isithelo sisiza wena isithelo sakha wena alibonge igama lenkosi yingakho thina uthi ngaphandle akukho ukukholwa ukholwa ngenayithelo kufika itafuna uThixo izithelo
sifuna isithelo. Sewushumayelile into esilindele kuwe isithelo. Glory to Jesus. Ngiyakubona mina uDumile uyatrenda njengamanje babukina ukhandwa ama-followers manje. Senginama-followers awukuthi. Senginama-followers awukuthi. Lento yevangeli ilahlekile. Siphila kwi-generation ye-content. Njalo. Kodwa uma khulunywa ngesithelo, isithelo sakha wena. Isithelo siphatha impumelelo yakho. Hallelujah. Isithelo siphatha i-success yakho. Isithelo siphatha intokozo yakho. Ngaphandle kwesithamosaya. Hallelujah. Izwi lithi iBhayibheli uNamani wayekhawula iNamani. uNkulunkulu wayenikile i-Arab inqobe ngayo. Isiphiwo sakhe nje leso. Ngaphandle kwakhe babehlulwa. Ebesithi kodwa wayenokho unesiphiwo kodwa unokho. And uqobo isifo sasenza umuntu abe isolated. Ngoba isifo esithelela nayo. Kodwa ngenxa isiphiwo sakhe baphoqana bemsondeza. Andibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ngenxa yesiphiwo sakhe baphoqeleka bemsondeza. Hayi ngoba right. Kodwa inkinga bafuna lento kuye ukuze besinde. Ngaphandle kwakhe ngeke bese besinde kodwa yena uyafa. Hallelujah. Bangakanani abantu abafayo kodwa yethu abanye besizakala ngabo. Umncwabo wakho ube mkhulu bonke bekhulume kahle ngawe kodwa nesihogweni. What is the use ukuthi ubizwe ngomntwana kaNkulunkulu iyethi kodwa wena uNkulunkulu engakwazi? Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uyabona ngake ngadriver ngisuka la alibonge igama lenkosi ngibheke lenyo Castle. Uma ngihamba ngilandela i-truck ihudula itanki elikhulu lika petrol ngaba upetrol maka udizi no phakathi. Alibonge igama lenkosi. Uma sihamba ngibuka igeji la ngithi kwi-garage elanda manje upetrol. Alibonge igama lenkosi. Uma ngingene egarage nale truck nayo iyangena nayo. Ngithi mina ilethe upetrol noma udizili la. Kanti nayo izofuna wayo. Noma uthe baba lona uthwele asiwona wayo. Kodwa lona uthwele owasiliwona. Alibonge igama lenkosi. Lona uthwele usili unamavalo. And alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli balulekwana ngenxa uba nenhlanhla kuyo ungena ungenagama igama ulithola phakathi ngenxa yomyalo ngoba umyalo iwona okwenza ube favored. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Uma ufuna ifavor bamba umyalo. Wathathela umyalo. You want me? Hallelujah. Wathathela umyalo.
ngeke lithi iBhayibheli balulekanga ngenxa yefavor ababenayo kwabonakala laba abantu bangabathunjwa kodwa njengamanje bathola amaposition angaphezu kwawethu kanjani thina singama-citizens ala wahlangana kodwa ukuhlangana nabantu abanomyalo kwathiwa laba bantu into esingabathemba ngayo kwatholakala ukuthi into abafaithful kuyona uNkulunkulu wabo laba bantu banomyalo kaNkulunkulu wabo uyazi mina ngeke ngabona amaSulumane iSulumane bishop alinamsebenzi ukuthi uzothenga ngo-50,000 rands washa u-12 ngelithi ngiyabhala futhi uthi ngoba ngisandana futhi ayedwe ubuye laphayana abayili kokuzintebile bayoguqa nje bedunuse beniwa lento abayenzayo ikubambe wena usona intolo uzobuya ufika abafana abahlezi la bayigonela basebenza eSulumaneni kube wena baba kanti nizovula nini wawa yini indaba lento yomyalo abayibambileyo iyona baphuthi wena ungahambi nengcebo yabo udiniwe uthi kanti kade kuhlalele ngingavula ngijahile mina abanafundezi nabo because umyalo ukwenza kube favored ngaphandle komyalo khohlwa kunabantu namhlanje balahlekelwa umsebenzi wabo bebewenza abanye ade besebenza kahle abanye bebenemshado emihle alibonga igama lenkosi kodwa ngenxa yokulahleka komyalo lesithando somlilo basho ukuthi noma sebesakile isiteshi esikhulu kwathiwa ngakhothami kuso kwasayinwa ngomthetho wamamendo kwasayinwa ngemithetho yonke kwathiwa ngakhothami kunesithando somlilo lento yamenyezela Hallelujah. kwasho ukuthi lento kaverse 8 bayimaintainile ukuthi asikwazi ukuyigolisa. Hallelujah. Bagcina umyalo wakhala igubhu wakhala umqangala bonke abantu babuthana babakhothama kodwa abafana bagcina umyalo bathi asikwazi ukukhothamela omunye uNkulunkulu. Hallelujah. Noma isimo sasindezela kodwa umyalo wala ngoba umuntu onomyalo akabheki ukuthi bangakanani abantu abenza lonto. Wena ufuna ngisale ngedwa ngathi bonke abantu besebenze nje uNkulunkulu akahambi ngentando yeningi. Hallelujah. uNkulunkulu nguNkulunkulu ofuna intando yakhe yena yedwa. Lithi iBhayibheli kwatholakala bahamba bokucetshwa enkosini balala ngenxa ukuthi inkosi ayibathanda yabanikeza another chance. Kwanegotiator wakhazo Nebukadnezari wathi uphele konke loNkulunkulu onganophula esandleni sabo nasesithandweni somlilo ovuthayo na sekufanele manje kuvela umyalo ophakathi kwabo bathi lalela Nkosi Nebukadnezari. Hallelujah. uNkulunkulu esasithi kuphendula kule ndaba ngoba umyalo kubo abaphenduli noma yini. Hallelujah. Bayakwazi abakufanele bekhuluma bayakwazi angafanele bekhuluma bayayazi bafaneliwe yibo bayazi bangafaneliwe yibo. Hallelujah. Lalela umyalo lithi iBhayibheli babanjwa
uthi uNebukadnezari yena bafana bathi lalela Nkosi, akuqinile ukuthi asidinga ukuphendula kule ndaba, kodwa uNkulunkulu wethu esimkhonzayo, our God is able. Glory to Jesus. Unamandla akusikhulula esithandweni somlilo ofuthayo, ngisho nasesandleni sakho Nkosi. Sebekaza noNkulunkulu abahamba ngomyalo wakhe, abaphila ngomyalo wakhe, abenza umyalo wakhe. Hallelujah. Uyathazwa. Hallelujah. Akaza noNkulunkulu abanikezela umyalo ukuthi kungani ngakhothama. Hayi ngoba singayifika izimo ezothi khothama, sizofika izimo ezothi khothama. Uma ukuthi bona abantu bazothini, uma izinto sezinje kuqonda umyalo oluthini. Hallelujah. Chaza uNkulunkulu bathi noma kungenjalo-ke sife sasha saphela, kodwa sekuyosala kwazeka ukuthi kukhona uhlobo lwabantu umyali wona okwazi ukunqobisa impilo. Jesus. Ngaphandle komyalo angeke ukwazi ukunqoba. Hallelujah. Yingakho lo myalo ngiwuthwasa wena ukuze ulwe ukulokudla. Hallelujah. Noma ungakholwa usumayela uthandaze, but there is the package for you. Hallelujah. Sewuthandazi washumayela wahlabelela ubusubhekene nempi, kanti umyala wukho. Ubunezambulo but mayinazo umyala, ubunesiphiwo but mayinazo umyala. Alibawu igama leNkosi lithi iBhayibheli babanjwa baboshwa ngey'ntamo bengakaphonswa, yaba kwaba khona ifeeling onjengamanje asikwazi kwenza lutho. We are bounded. Glory to Jesus. Siboshiwe, bathatha babanjwa baphonswa emlilweni. Bathi uma bephonswa emlilweni kwasho ukuthi abangena imoto bangena nomyalo phakathi kwabo. Glory to Jesus. Lento phakathi kwabo yafatana yaphuma phakathi kwabo, yafatana yabonwa ngamehlo. Angithi uNebukadnezari uthana imuphi noNkulunkulu, yafatana yaphuma phakathi basemlilweni. Alibawu igama leNkosi, yabonakala ngamehlo, yaqaqisa izibopho ababoshwe ngazo, kwaba umyalo ozoqala